Hallelujah. Ngibingelela uBishop Romana, our president. Siyabonga kakhulu. Sibonga uhlonishwa lokuthola lethuba lokuhanjelwa yini ukhulu nogogo. Umlando omuhle lo. Uzobhalwa futhi ubhaliwe. Uzowaziwa ukuthi yaqala yaba khona le nkonzo. Nesikhathi thina sasana nokhulu nogogo. So siyabonga kakhulu. No-moderator, nobaba, abahloniphi bonke abakhona, amakhaphula. Bonke aba-honore i-invitation le, futhi nabahloniphi umshado. Ngoba awufithi kahle la, uma ungawuhloniphi umshado. Uma ungazange u-honore le commitment nale calling. Zosho lokho nje kafishane ukuthi umshado ubizo. Bonke abangena kubo kunemibandelo kumele baphile ngayo. Awungeni nje uhlale wenze lokho okuthandayo. Ungenza nasezulwini la uthi uyakhona ungasayi. Ngoba uthatha into ongazifithi kuyo. Uhloniphe sinodokotela esinabo. Sihlonipha uyikhanda kwenu lesikolweni. Nathola lamagama. Sijwayele odokotela bayeleze impilo nje. Aspecialize ngokuthile kodwa nina nathi hakhe. Thina sifuna ukuhlola konke okuhlolekayo. Size sifikela Dr. Rabapana. With respect to man of God. Ngaphezu konke nje sihlonipha ukuthi uyindoda esiyaziyo. Khulela la ekhaya. Silokuthi sikubona uphekelela. Kulokhu ngakusiza ukufika la siyabonga. Dr. Mathebela bangula bazalwane nobaba siyahlonipha bazalwane mzala siyakwazi sibonile wehla wenyoka awu nasona lesidanga lesasho njalo amakhosa you need a respect siyahlonipha ukuthi noma ula kuyakhonakala. Hallelujah. Abanye bathi hayi usemshadweni ziningi into zosemshadweni wena wathi uzophumelela. Siyabonga dokotela. Sibonga ukuthi usihonorele ukhona uzolalela nabanye bakhulume. Ngiyazibuza ukuthi manje sengodokotela khona bengazokhuluma ngomlaleli sengifunde ngaleyo ndlela. Kodwa siyabonga ukuthi nina niyahlala nilalela abanye abafundise nizwe nezwi. Phela ngiyedwa abantu laba abafundela kakhulu labo bazoqala nibanaye la nibona kuyinceku nemini seyisangoma uthi ufundela kakhulu lo muntu lo. Sibonile enye indoda ifikile yaseZimbabwe la seniyibone entabeni le idlala emanzini kule nsuku kodwa ngikho lapho. Siyabonga kakhulu silapho uzowelcome umndeni wakaMawende bese ngaba yini ngaphandle kwenu. I need to emphasize this. I need to emphasize she's my coach also, let me say, Semshadweni la. Mlongane, the coach, the advisor. Namba naye. Ngiyabona umthumela nje. Uzamsiza. Bishop bonke esinabegameni kaJesu amen. Abafundisi bonke ama-couples wonke egameni likaJesu amen. Ukuzithoba okukhulu ngizosho i-purpose of the day. Sizobonga umndeni la kaMawende. Asoshayele izandla. Bazalwane wavawa nje ukuthi bona mabangeza onyaka
emshadweni wabo we-anniversary bazosenzela nayo inkonzo under apostolic bazalwane bayenza all out sinenhlanhla ukuba nalabantwana abanje and I wish uNkulunkulu angasigcinela bona ngoba inhloso yabo akusiyo ukubonisa ukuthi bayakhona but inhloso ukuthi abajabulela ukubona noma ngabe umuntu umshado ucollapse abafuni ukubona i-divorce. They hate divorce. That is why bahlela ukuthi ngosuku lwabo akulungiswe neminye imishado ebangaya bayozicashela kuphi or bahayare indawo babe nalabo bantu labo but they love the church. Bayathanda let's pray for imishado. Let's pray for bona. Let's pray for izinto ezenzakalayo emshadweni eziningi. Kuba buhlungu mhlambe uba khona kule nkonzo at the end of the day sizokuthola divorce. And kunabantu abadlala impilo zabo phansi ubona umshado wakho uphumelele. So kuba buhlungu uma sizothi sila at the end of the day nakuba undimanda noma undimanda abasekho kanye sesikhuluma nge-divorce kanti kuney'nkonzo ezinje ezenzakalayo kuvulelekile kunanoma ngabe ubani ukuthi hamba ufuna usizo kuphi, hamba ufuna usizo kuphi, usizo uzolithola laba abamenyiwe abakhona bazofundisa la ama-professional ngibeka kahle ukuthi bazona ama-professional lokuthi ungathola nawe access yokuya kubo ukuthi nginenkinga ngakubona mama Thibela ngakubona babrabapana bathi manje sinenkinga sicela ukulungisa uvulelwa lawo mathuba njalo sivulelwe lawo mathuba lawo silasazana ukuthi ubani unekhono lithile ubani unekhono lithile ngayosizakala kuba kwabani ngayosizakala kuba kwabani makube nihluleke kuba kwandimani ngiyama social worker namakhansela ngiyosizakala ngoba bazalwane asikulweleni ukuthi imshado yethu iphumelele. Asikulweleni ukuthi umshado awuphumelele kalula umshado. Sina 30 something years nobaba hayi kalula. Ngiyaphandwa endleleni, ngiyaphandwa kanzima. Simo sike sishube kumfundisi. Amen. Sishube kumfundisi. Mara sikulweleni. Always lwela ukuyiwina le fight. No matter sobona ukuthi yabona igingqile manje sengibeke nezimpahla zami ngasemnyama. Asekubuye ukuthi hayi angengihluleke. Ngilwela. Noma ngabe sewuhambile usekhayini iviki or uhambile iviki akuvuke. Akuthi ngilwela ukunqoba la. Angilwela ukunqoba. Thatha impahla zakho ubuyele emuva. Futhi sengibuyile ngoba ngevika ngeke bakuvale neviki. Ungavumela ukuze phela koma 2 weeks 3 weeks ngoba uzothola isidudla sidolile. So ngakho bazalwane sibonga nomndeni, sibonga lemindeni, asibonge nemishado yethu, sibonga abayeni bethu, sibonga amakhosikazi wethu ukuthi singabantu sila ngenxa yokuthi we support each other. Kunemishado mhlambe engaphumelelanga umama uthi hayi mina ngiki ubaba mhlawumbe wathi hayi mina ngiki wagcina kwakaphumelela nenkonzo ukuthi babe khona la. But let's sibonga abayeni bethu, sibonga each and everyone all la for ukuthi inkonzo ize ibe impumelelo. Siyadingana bazalwane, abekho abantu aba-strong emshadweni, abekho abantu abanamandla emshadweni, abekho abantu abakhonayo emshadweni, but siyalwela. Okumhlule namhla kusasa kumhlule. Okumhlule namhlanje kusasa futhi angumhlule. Umshado ufana nensindiso bazalwane. Ufana nokusindiswa kwakho wena wedwa. Uzimele wena wedwa. Angeke uhlule isithu sibona. Uyasithwala babuhamba nathi. Isithaba besingavuki. Kepha wena
uthando sibusisa imali zethu sibusisa abantwana bethu babe wethu kuhle siyabonga egameni likaJesu akekho kwabanjengawe ngaphandle kwakho babesilutho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga moya ngcwele nasekuseni sibonga umusa nothando nesineke babo senzela sona banathi babindlela yonke moya ngcwele ngokwethu singephumelele abanathi imane yonke siyabusa babe nasekuseni babe wethu kuhle egameni nasegazini likaJesu sithe baba amandla uqobe ihla nehla sithe baba amandla uqoba i-hour ne-hour egameni nasegazini likaJesu siloba besitha sedivorce empilweni zethu asinasabelo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sathane lalela unasabele empilweni zethu sathane lalela unasabele emishadweni yethu egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga kakhulu ubaba nomama umfundisi noma umfundisi egameni likaJesu. Amen. Siyabonga ukuwelkhanya bazalwane. Erekitsho bazalwane akikilosinyana kwa. Nizongixolela bazalwane. Ngizongena straight mina na. Inkinga yami ukuthi ngiyasithanda isikhathi. Bengisasho kuma organizers ngithi ngicela ningitshele ukuthi nifuna siphuma isikhathi sini. Ngizokwenza sure ukuthi siyaphuma ngaleso sikhathi. Ayikho ebuhlungu bazalwane uthola ukuthi sewusele wedwa. Mhlambe ungumshumayeli. I remember ngelinye ilanga omunye ubaba wayishumayela ngamandla kakhulu. Wabona abantu baloko baphuma. Angifuni ukuthi ngiphume ngoba ngiyazi ukuthi iPirates neChiefs iyadlala. Ngibone seniphumile. Niyobukela igame. Amen. Hallelujah. Manje umfundisi lo waloko eshumayela wabona abantu baloko baphuma. Egcineni kwasala umuntu oyedwa. Ithe maye eqedile enelalela zanga stop ushumayela. Egcineni wathi ngiyabonga ukuthi
usale wedwa noma abantu baphuma athi mina bengilinde ukuthi uphume ngivale. Hallelujah. Ungacabanga ukuthi mhlawumbe abantu basakuzwa kanti abasakuzwa balinde ukuthi uphume uhambe. Siyabonga bazalwane, sizofunda okuningi. Ngizobiza nje khona manje before ngiya lapho mfundisi Sotethi. Nansi homework yazi umfundisi bese akhuluma nomama na. Kwafuka something ukuthi ingathi ngeli conference angiyazi kungama obaba nomama kwimaskwaya bafundisa abantu abasha ukuthi nathi sike sakhuluma ngoba amakhwaya wasekho kuke kume thina njengomaskwaya yabona sibeke ifuwa phezulu sibonisa abantwana bethu ukuthi singayenza lento uNkulunkulu anenze kahle nezwa luyithanda lenkonzo eniyenzile lakamawethe siyabonga bashaneni izandla bazalwane. Ngizobiza abazohlabelela siyamazi ukuthi isithando sami sinamazwi kodwa la kunama pothole njengoba sisemshadweni enye nenye imoto ayihambe la eSouth Africa ingandlulanga kuma pothole. Nasemshadweni kunama pothole awu 25 emwabhalile maningi wona kodwa ngathi njengoba siloko siqhubeka ngizoloko ngilahlela A1 ipothole ukuthi ngicela uyigweme musukugijima kakhulu ngoba uzowena kule pothole. Ayoqala amanga emshadweni. Cela nje abazohlabelela bahlabelele bazalwane ayikho into ebuhlungu njengamanga. Mina uyabona nje siyakhuluma ngisho nabantwana abasha size sibatshele bathi ayikho lento banamanga. Yabona mina ngiyakhululeka maye emsebenzini mfundisi uThodethi angiphathi stress noma kunomuntu uthola ukuthi sixabene ngithandile lento manje uthola ukuthi siye saxabana ngikhumbula ngelinye ilanga sicela ukushada saxabana ngakamthemeli nefone wahlangana ne-taxi driver athi awuna nefone afuna ama-number phone athi ngakuthengela cabanga thina siqeda ukulwa wenzwa lento masiqeda ukulwa endlini kunomuntu omu-ofara lento mina ngakazi noma bangishelile or bangishelile lalani bazalwane abantu bangaphandle abanandaba awubhalanga wena ukuthi umfundisi futhi mina nezwa omunye wathi thina siyabathanda befundisi ngoba abafuni ivele nami ngiyamfuna umuntu wami eyi-1 ngicela bazohlabelela beze sicela umfundisi uPT asondele azosipha izwi. Amen. Angisoze ngakhathazeka Osiphilela omthandazo yonke imihla yami yonke imihla yami Osiphilela omthandazo angisoze ngakhathazeka ngisoze ngakhatha osiphilela osiphi omthandazo yonke imihla yami Jesu
Yangusisi umhlabeleli umdumisa kakhulu. Amen. Ya ke ngibingelele kusini. Emini yakusini ngibingelele uBishop nomama. Hallelujah. Ngusiyami abazali bethu ke lapha. Ngibingelele ubaba lapha ya. Ngodlomani, moderator of the church. Newakwakhe. Asimashayele izandla nabo. Ngibingelele umfundisi wendawo. Ubaba umfundisi. Okay. Amen. Ngakakhohlwa ngoba imemori yami isihlokanyana. Mama yamhlebela la uthi ngazise ukuthi indawo ama-restroom angala ngemuva. Ama-toilet angala ngemuva. La kitchen isemva. Oh, la phakathi? Ungathi ngipotele kanje? Siyapotela sithi the? Masithi the sithi the? Ngoba la marketing awusuka nini madoda? Shayeleni indawo lezi, shayeleni izandla leyo ndawo. Abobaba bapotela ngapha, abomama baphuma ngapha. Oh, siphuma lapha sikuta phansi. Oh, bengithi mina sifuna ukuphuma phanga simile, okay? Lithi lenkosi waphonzelwe emhlabeni nakafika wafuna owesifazane okhulelwe. Ningadlali lapha ningadlali kancane, nidlale kakhulu emshadweni. Ningawudeleli imishado yenu. And then imishado yenu ningama-lastborn, yazi nje ukuthi lastborn ibangiswa kanjani ngaso sonke isikhathi. Not the firstborn, awuyeke i-firstborn, cabanga nje i-lastborn. Firstborn ngithi niyagabisa ukuthi yona yiyo, nathi sizazi ukuthi amadoda ziyinhloko. Kodwa nje ama-lastborn, angishayele ku-lastborn belizandla. Ama-lastborn baba, yona ngiyazi uyayizwa le nto engiyishoyo, ama-lastborn. Uyamuzi baba ukuthi ulufakazi obunjani manje? Emshadweni bakithi, emshadweni makuko kwaba ama-crutches. Kwajwana ngeenkulumo ekuseni siye emsebenzini. Ubani waziyo ukuthi kwenzakalani endleleni? Umuntu oqala uthalethwayo umuntu ongumama. Hey, usathane uyaprofita la ngaphandle. Ngeke ngezwe indoda isukela umuntu womuntu lapha. Ithi kodwa ngathi awulalanga kahle namhlanje ekhaya. Mangibuka le side lakho ngathi kusami. Uthi nalo umuntu uyakomodela makakunika imali yakhe lohlala naye. Uyamuzwa ukuthi utshalani lo mama. Uthatha umuntu wesifazane busendlebeni. Umuntu wesilisa amehlo, uthatha busemehlweni. Lelo nto yamthoba lo wesifazane ngabona sahleka kancane. Ube serious man. Kodwa ithele lo mayikhuluma naye. Hayi, ozokhitshwa kancane lapho sami ngathi ngabamba ungawunoku. Wahleka lo mama ngambona nje ngathi inkosi yami ya. Kodwa ke bavuka ukuthi ngiyacabanga bavukana kahle ekuseni. Abavukanga kahle nini? Ekuseni. Akekho mangiphikisa la ngale nkulumo manje. Ukhona? Manje unabaphosonyana linyalo. Satani unga buhato hona mo. Satani hlokomele manyalo wa rona. And how much about hlokomela linyalo la hao? Linyalo la rona ke la rona. Amen. Kila rona tshwanetse le emele. Ngeke nje umfundisi mkayana lapha umfundisi Totesi lapha umfundisi Linda umfundisi uqaba athi nisimathandazisana nathi yamlalela umfundisi nathi uthini ngeke ufangele uvangela lapho nisimakhulekisana emshadweni nginezami yilo uqede nami ngizola ngiqede ngoba uzokhulekisa wena ukhulekisa sikhatsini kanti nezami zikona kuthi nyalo kithashi ukukitsa hawo ayisitsa mara sidok siyafunda njalo emshadweni anithi. Dake ngibingelele ke manje ama-couples wonke abashadi nabashadikazi. Angithi ngigcine kumfundisi wendawo. Ngengedlule kumfundisi ngiye kudokotela lapho DR MV. Nawe ngibingelela. Cabanga mina umuntu kazana ngiphathele udokotela iBhayibheli. Azongibekela
okay asithi mhlawumbe understand indaba yokuphathiswa Yesu kaNkulunkulu mhlawumbe lokho kodwa hayi cabanga nje mina lo mfatshelo udokotela iBhayibheli udokotela mina abheka wena namavipharafida mina udokotela hayi cabanga kodwa ile ndaba yokufundisa haleluya amen manje mina ngijike ngingumvangeli kwesinsikhathi ngakho sengithanda ukuthi ningibize ngomvangeli wala ebandleni namhlanje sima couples angithi namhlanje siyashadisa nasishadisa ke isihloko sethu sithi umshado uyini umshado what is a marriage sibona abanye bawuphatha noma ikanjani umshado ufundisa umkayana okhuluma indaba yesidlo umshado uyafana nesidlo senkosi umshado uyahlonishwa uyahlonishwa umshado ingabe isidlo senkosi lithi umshado mawuhlonishwe yibo bonke abantu that is the word of God umshado uyahlonishwa ma couples sanibonani futhi khona la ngiyanibingelela nonke bingelela ama couples wonke manje ngoba la siyazi bethe la 2 by 2 1 by yatsela kodwa ayikho kimi ngihamba ngayedwa ngihamba yedwa namhlanje sengicalile ngihlebo babundimandi khumzana into zakudala kakhohlwa lokho zakudala so ngihamba ngayedwa mama kayana ngami nomama umama ke kuyele 28 isikhulumo esikavile khona namhlanje leyo kwamfundisa uNdlovu bamkhulu Ndlovu bakuthotisi ngale enzansi 28 kule first break enzansi emfuleni uyisikhulumo esikavile lapho namhlanje kuye kwadiba kuye kwashayisana ama date ke mamdimandi mamdimandi ngitshela wena wedwa la endlini kushayisena ama date hayi mamdimandi trouble maker mzile la khuluma athi abanye bahamba ngayedwana namela samukele yena usabala abantu bahamba ngayedwana amela samukela because of the day sesikhona bahamba ngayedwana angazi nomusho mina nomusho bani ngoba nomkhaya nani bamnungu bani aba babili bazobayizila bahlala ngathi bangayedwana nabo nalabo babili you want a 2 by 2 1 by half baba lapha awena ungubani nokufundisa ukhaya ama1 anginethwanga vele anginethwanga right asifundeni izwi lenkosi ngimele lokho la uzocacisa indaba kaNkulunkulu ngomshado zocela nje sifunde kuMalaki uyiphethe yonke into yomshado mfundisi mkayana ukhuluma elinye iphuzu la lamanga emshadweni nokhohlisana hey mama hey amanga emshadweni nokhohlisana izwi lenkosi lithe bonke abathanda nabenzelana amanga abayi kungena embusweni wezulu na abathanda nabenzela abanye amanga abayongena manje usho manje sengayisikhogweni ngoba ngiqamba amanga kumamatheni naye ngaye ngoba aqamba amanga kimi yabo lento le amanga mfundisi uprofit enye into le point olibhalile ama potholes elokuqala amanga niyayiseka leyo nkulumo haleluya amen asifunde uMalaki ke Malaki chapter 2 sekumnyama esikhoma uthi ayikho load shedding uyalwa lapha ukhona khulu impela nje kodwa athi ayikho load shedding manje kumnyama namhlanje esontweni okay Malaki chapter 2 verse number 14 and 15 Bale akatsela ina ka Bible ya Sesotho re thotse Malaki ya kwa bobedi re bala temane ya 14 le 15 mmele ke ka bakalang ke ka hobane Jehova ke paki mahareng a hao le mosadi wa botjhaba hao e o yentseng ho yena ka bolotsana athi ke molekane wa hao le mosadi wa selekane sa hao 15 hao e mong ya ka etsang jwalo ha kelello e setse ho yena empa ke ha e mong a entse jwalo o ne a batla ditlolo ho modimo iponeleng hle meyeng ya lona o se wa etsa ka bolotsana ho mosadi wa botjhaba hao khona ngayitodi ka ngesizulu
Bese nibuza nithi ngani na uverse 14 lo ngoba uSimakade ube umfakazi phakathi kwakho nonkosikazi wobusha bakho. Siyalizwa nivala ama 20 something nama 30 something la. Yeah. Unkosikazi wobusha bakho myeni wobusha bakho lo obali 20 something naye angithi wena ongathembekanga kuye angizwa ngesizathu mfundisi Mkaya ngoba uSimakade ube umfakazi phakathi kwakho nonkosikazi wobusha bakho wena ongathembekanga kuye ube umngani wakho nonkosikazi wesivumelano sakho. Alright, sengiyazwa kuthiwa la kanti uSimakade akabenzanga yini baba nyamanye na iwumbuzo la question mark bese ithi emoyeni nasenyameni bangabakhe kungani babe munye na yingoba wayefuna ulibo bamba lapho wayefunani come class ulibo olunobunkulunkulu ngakho ke qaphela enhlizweni yakho ukuba ungamkhohlisi unkosikazi wobusha bakho akothi ulibo olunobunkulunkulu akombale ntate ukuthi atle libo lona kinga Sesotho verse 15 Mana ya leshumele motsebehlano hao emu ya ka etsang jwalo ha kelello e setse ho yena empa ke ha emu a entse jwalo o ne a batla ditloholo ho modimo iponele hleme ye nyalona o ske wa etsa ka bolotsa ho mosadi wa botjhaba ha o batla ditloholo tsa bomodimo akere uno batla ditloholo tsa bomodimo awusheshsha ngo George lapho sizwe ukuthi uGeorge uthini yena umlungu ku verse 15 bathina bamhlophe laba bafike basicindezela ngenkomezo 11 emshadweni bangazikhiphi bona emishadweni yabo Has not the one God made you? You belong to him in body and spirit. And what does the one God seek? Godly offspring. So be on your guard and do not be unfaithful to the wife of your youth. Awuze lapha embuzweni ukuthi wayifunani uNkulunkulu? Your offspring. What is the offspring? Izukulwana. Emshadweni uNkulunkulu makathi abantu mele bashade. Uthi la kwelesizulu uthi ulibo olunobunkulunkulu. Ulibo ukhondolo into engapheli. Ulibo ukhondolo uyowuze noma ufike esibhedlela ukuze ekadokotela abuza ukuthi ubani wakini wayenalokugula. Ngesizulu that is a ulibo noma condom. Not condom, khondolo. Ukhondolo olulandelelayo. Hawu bazalwane. Ngibona senhlahlamela nda sothinde ba. Yinto elandelelayo engapheli. Ukhondolo ngesizulu lolo. And then uthi lana uNkulunkulu wayefuna ukuthi umshado kube yinto engenzini engapheli. Asikhulumeni asixoxeni. uNkulunkulu injongo yakhe ukuthi umshado kube yinto enganjani engapheli. Kinto esafeli. Linyalo kinto esafeli. Ene how qeta linyalo wena utshwana utyabula mdimi ka lehare. How qeta linyalo mdima le mkanakana lo dim listulo sa haye lifathi libunabelo ba maoto haye mara how qeta utyabula mdimi ka lehare na iverse lelisho njalo babukubani iverse lithi ulibo lobunkulunkulu ukuthi abantu bashade. And then mase bashadile ke sokumele sifundwe kahle lapho ukuthi sishatelane injongo kaNkulunkulu ukuthi abantu bashade bokuba baveze isizukulwane esinobunkulunkulu osubunkulunkulu isizukulwane esiubunkulunkulu angithi. That's why na Timothy lapha yana lithi unkosikazi lowo noma umfelokazi mele abe busy nabantwana bakhe and then uyosindiswa ngokwenza lokho. La lithi izinkosi ukhondolo lobunkulunkulu umshado. Manje mina ngithi leyo ke iBritish chapter 66 verse 20 July ethi
mawudabula umshado udabula uNkulunkulu leyo version ngeke uyithole iBT 66 verse 20 July ithi nawudabula umshado udabula uNkulunkulu hawulala nyalo kana udabula udabula mdini hey fundisa abantu banesibindi badabula uNkulunkulu mhlamba bazi kodwa thina namhlanje sesiyazi ukuthi udabula uNkulunkulu mawuhlukanisa umshado uyalimaza ngapha uyikhona sure and then lo mshado wethu lo akasiya lapha kuba Korinte bokuqala chapter 6 zofunda nje verse 1:16 ofufunde nje u16 17 sikhuluma ngomshado manje sikhuluma ngomshado la sikhuluma ngomshado la dokotela chapter 6 verse 16 First Corinthians chapter 6 verse 16 sifuna ukuzwa kahle ngomshado lokuthi ngempela ana halitibi ubani yayikopanyana lesotswa o iketsa mmele o le mong le sona na yayikopanyana leng lesotswa uba mmele o le mong ke timana yenu ngizokhuluma nje izwi njalo ngingalenzi lotho funa liphumele njalo nje funa liphumele njalo nabo sokhomera mhlabe cabanga ukushada nabo lapha phambi kwami Yeah. nephambano zakhe naye ukuthi uyifaka kuphi First Corinthians chapter 6 verse number 16 akongifundele lapho ngelika George okay mfundisi mkane qhubeka thina ku17 baba alright 17 yayikopanyana le morena o iketsa moya o le mong le yena uyiketsa moya o le mong le mang le morena yayikopanyana le mang le morena verse 15 ithi motho ya jwang yayikopanyana lesotswa uba sotho uyabona ke la ukuthi umshado sikhuluma ngomshado njalo verse 18 ring sabambufebe sibisesindi se ka etswang le motho se ka ntle ho mmele wa hae mme ya febang o sitela mmele wa hae ungcolisa umzimba wakho ofebayo angithi hayi ungazothi ungangitsheli lokho la nina ngoba ni maduka sekatukuthethulu na alifeli makani mara butsotsi budinga ke zerulwana nithotsweni kanje ngisakhuluma ngebandla laba butsotithi kumhlobo wami ngale licishe lidabuka phakathi kule nsuku ngendlela kufebe bande ngakhona sebafuna ukuthatha ijemu khona la phakathi ekerekeni yamthini khuluso umkhulu dithe omunye ugabisa imali mina ngo200,000 mfundisi ngifuna indodakazi yakho ngiyithatha manje ekhaya ngithi kunesitheli manje namsenyabona sengisho ekhaya kwakunesitheli manje ufanele ukusithatha kahle wena lezi zinto zibila amanzi lawa abhadla noma abila khona la ephulusweni akiri liyabutsa lona manje mina ngisumfundisi isithembu ngasithatha yini bayasibuza mamsilinda basibuza abanye la wena sixoxa sisodwa hayi ndazwa ngayikhuluma asithi ke lana ongolisa umuntu makazi ukufeba ungolisa umzimba wakhe uyawungolisa umzimba wakho la ngenhla lithi umuntu ohlangana nomuntu othize uba yileyo nto why uba yileyo nto ukuhlangana kwenu ngemizimba yenu noma ukulala nje kwenu so uyileyo nto wena uNkulunkulu nakaba uyabona ingako sikhuza nabantu abasho bangalali uNkulunkulu nakabona umuntu wesilisa lala nowesifazana ubona umshado what about wena ufuna ukulala na 3 ulala la namhlanje uyavuka sasuyilala leka masikhotheni so umshado already hayi ake ngiphume kancane khona indoda eyamhlukumeza la kuhle namhla ikhona ngonyaka ka19 bani konje ngangakasindiswa sebenza lapha kwakhiwa icarousel carousel le maphuma ngenwani yale carousel sisebenza lapho nomfundisi uNgosho nomfundisi uMashini nanga selikhona manje ngiza kulo kunye lo
basindisiwe bona mina ngisindiswa fundisa Mahlala manje mina ngingasindiswanga nangihambile ngiyaqonya vele endaweni ngiyafereya ngiyaqonya mina bengibathanda vele abantu besifazane nabo abantu bebangithanda vele nginomfundisi mashini nomfundisi ungozo umfundisi ungozo uqala yena kuqala bantu bababili babungozo nanidla sidla ndawonye vele nyana kanti babungozo uthi hey bamncane manje uphuma mncane ngithi usekhaya mamncane umzaba mamncane uthi hayi khona omunye ngithi mamkhadebe umashini nayiqindezela uthi umamkhadebe ngimbona adlula eminyama yali sendi mamkhadebe nodonile kanti yona kumakhwapheni angihleka ubamashini ahleka zanale phezu kwabambozo ngekhaya ngibe isilimo maphakathi kwabo hayi ngibandlulisa hayi kwani ngale khusweni ngizazongibhora la ngithi hamba mazi kudlala amavakashelana ngithi bayasuka abantu bazovakasha bona labo mama nabashayisa lapha bazosivakashela thina la emazozweni lekomponingo phela aphinde babamashini nje manje mamkhadebe udlani yena mamixele mana malabazalwane lapha bazalwane yana babaphude ngithi mangimixele phedlo kwenza aphela umamkhadebe ngithi naye manje ngokuhamba kwesikhathi sengisindisiwe ngiyayithola namhlanje iyavela lento ukuhlangana nomuntu nibanyamanye naloyo and then kube kangakanani ke ngokuhamba kwesikhathi unomuntu ekhaya unomunye esigangeni usathanda ukufihla enye into akabatshengisa abantu ukuthi ukuhlangana nomuntu ukulala nalo muntu so umoya omunye naye wena senu indoda nomfazi uNkulunkulu ubhala kanjalo ingakabasha bethu sibakhuza bangalali bahlale nje babukani bangalali mabathanda namthande lo kulotsholwa ngithi nabadade bahlale babukani kuzofikela ngalomshado niba amahlala ngiyacabanga nawe intombi kaMalaji wayithanda impela kodwa wathula wayibuka kude la ngomuntu omthandayo vele umnika isikhathi sakhe umshado wenkano kona lo ophofu kwendlelayo thola sokwenzeka izinto amen so ubanyamanye nomuntu mawuhlangana naye and kubanyamanye kwakho naye sekumele uhambe naye manje masenishadile nokwenza njani ungcolisa umzimba wakho and mawungcolisa lo mzimba wakho ayedwa wenu owenza ubunyathi asho njalo ubunyathi kibunyathi mawenza ubunyathi ufike unukela ipartner yakho kabi mawubuya kumngani wakho Jesus futhi abomama basensitive la bomama basensitive la siyayikhuza ukuthi nensizwa sethu bafana ngalo uleqeka ntshintsha amantombazana ngoba lo nogwaja wena uzondivukela noma sengishathile awashintsha amantombazana njengamasokisi nawe wayithanda uyithathe futhi uyithathe ibenge yakho amara phuluso kuyayirata akashabele phuluso manje matso phuluso engalinye ukukholwa kunamandla futhi kuneqiniso akudlalwa ngomunye umuntu ngemizwa yomunye umuntu la sengathonke singakholwa sibona umshado ukuthi ngingalazi isikhathi singakanani kodwa sokufuna ukubhetha ngoba noSathane sofaka ungekwakhe abantu sokhona bangene nje ngokujoyina ayijoyina ke funeka ukholwe uphenduka nithi and then masokholwa ke la uqala ukuthi into kaNkulunkulu itshaleke kuwe mawungakholwa khona la zisondeze kwabakholwayo ngoba umshado uNkulunkulu igama lawo mawuphethe uNkulunkulu lapha emshadweni wenu niphila noNkulunkulu jwale linyalo leyoqama uthwantsa usukuluku yakini linyalo ukuhlokala ngumuntu atlema Abraham Sato yena mdimpi la hawo uNkulunkulu wamashadisa Adam no-Eva akathumelana ngelosi wahlamba 2 phezulu ngozobashadisa uyabona ukuthi serious komshado into engakanani uyabona ukuthi umshado serious kangakanani uNkulunkulu wayehla wadela izulu wahlela emhlabeni azangathuma uJesu azangathuma ingelosi weza yena mathupha bamoderate bishop wazoshadisa Adam no-Eva akazangathuma ingelosi ukuthi acele bathumezelana uNkulunkulu
umshado uthatha serious kabi. Uye understandile ukuthi yena uNkulunkulu ungumshado qobo lwakhe. Thina understand. Sidlala umashintsha. Thatha lona sihlafuna shukela ibubble gum, shukela iphelile khahleliyane, funa omunye futhi ongoshukela nyama. Na practice umshado ungalingi usukela nje uzokhongela. Umshado uNkulunkulu. Ngibona ukuthi ngikhuluma ebantwini esibana ubuqhopho kuma-short. Umshado uNkulunkulu. Ma-couples ningadlali umshado. Akudlalwa umshado. Akudlalwa umshado. Ngeke sijuluke kanje sikhuza umshado. Swakha ingozi kabi lento nje wangijuluka kanje kuyabhala ezulwini. Na ungalahle wakho uNkulunkulu ofika kuwe ngephupho ebusuku kanti umsebenzi. Asikamashintshana la. Sibafundile bakhona intanithi. Asicedeni. Ngazo ufika uzwakele na. Nabe kuyezwakala shaya izandla. Khuluma nabantu bakaNkulunkulu. Sidaba. Asicede mfundisi mkayana. Ngale ndaba yomshado. Asifuna uJeremiah 18 verse 3, 4, 5, 6. uJeremiah umprofeti. Jeremiah 18 verse 3, 4, 5, 6. Jeremiah chapter 18 verse 3. Verse 3, Jeremiah. Yeah. Yabathi khewela kunyamupi. Kapatalo verse 1 ito kwa ha. Kaboom. Kala verse 1. Ilela nimsulekile kuJeremiah litswa uJehova lari. Owa khewela kunyamupi wa dipitsa. Teng ke tla utsibisa mantswe a. Yabathi khewela kunyamupi ka mo fikela a sebetsa ka mabadi. Asebetsa ka mabadi. Pitsa eo a neng a etsa ka letsopa ya senyeha matsong a mmupi. Mmupi wa pitsa. A boela a qala a etsa pitsa e ntjha ka moo mmupi a ratileng ho e etsa ka teng. Yaba lentswe la Jehova le ka ho nna la re, ha ke re le nna nka etsa ka lona ntlo ya Iseraele ka moo mmupi eo a entseng ka teng, ho bolela Jehova. Izwi likaSimakade lafika kuJeremiya lathi, suka wehlele endlini yombumbi, ngizokuzwisa lapho amazwi ami. Lisho kubani? KuJeremiya. Izwi Jeremiya uthini? Ngase ngehlele endlini yombumbi. Wayenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. Kodwa sikublasa emshadweni. Sikhuluma ngomshado nithi. Verse 4. Kepha isitsha ayesenza umbumbi ngebumba sonakala esandleni sambumbi. Wabuye wenza esinye isitsha kabusha njengalokho ayefisa ukuba asenze ngendlela yakhe isitsha sakhe. Sikhuluma ngomshado ngithi. Umshado wabani? Umshado ngubani? Manje la lo mshado wethu uma sizozakhela wona thina emasayithini singawubekanga esandleni sombumbi. Nisho ukuthi ungalasa. Umshado uNkulunkulu. Ukhondolo lokuNkulunkulu umshado. Angithi uliko lokuNkulunkulu umshado. So masishado umshado wethu mele subeke ube sentendeni esandla sikaNkulunkulu. Ngoba mawonakala esandleni sakhe sitshela yena uzawubhidliza awuqale kabusha awakhe yena. Kodwa ngeke ubhidliza ulahlela ngaphansi, ubhidlizela esandleni sakhe awuthi ibumba lonakala esandleni sombumbi, umbumbi walenza waqala phansi ngokwendlela yakhe. So nomshado wethu masubeka kuJehova singawubeki kubefundisi. Ngeke ngisho njalo ngamabomu ngoba masikhala vele siyakubo. Bamela uNkulunkulu. Ake subeke esandleni sikaJehova umshado wethu. Ithi mawusesandleni mawufuna ukuhleka noma ufuna ukubhidlika simtshele. And then ngeke umtshele yena ungakakho ubudlelwano naye.
Umuntu oshadayo bemele abe noNkulunkulu. Nkosami ngake ngashadelwa, ngingakholwa 1989, ngina 36 years manje kulo nyaka. Kulo nyaka ngi 36 emshadweni. And then kulo mshado lo isifithi ngoba nawo mama akekho. Kodwa kulo mshado lo ngingakakholwa. Ngishathiswa umfundisi omunye umbatha lapha ngasezonke lapha ya. Lo mfundisi ngiyakhumbula lelo langa athi wena mfana kawulele intombazane khomba ukuthi uyayithanda phakathi kwethu. Lo baba umfuna ukasisele ngengane. Yeah. 1989 December 16. Kodwa lo baba kwakumfundisi lowo. Eza kophikithi sizoshada. Ngoba phela le ncwadi le imanual yempilo yomuntu angithi. Uziphila kilaste, ngoba uhlobanye sonke ikopanye libuka yini. Ukuzulaste nemshado yethu kuzilaste. Mele sana siphenge sithole la. Impilo yawo wonke umuntu, le imanual yempilo yomuntu. Ngosiyami. Bathi abantu la eSouth Africa iBhayibheli lafika lizosusa abantu emnothweni lizobanika basuka linikezwa belungu umnotho angithi. Ngithi ngibuzele ukuthi kungani, bathi kungani basho ngomnini. So kushaya ubaba bodwa. Ngithi mina abelungu mabefika bahlalisa ushaka esihlalweni sase-office esirawundayo. Yes. Bafike bamnika ugoloko waphuza. Ithe sedakiwe ngokutshela buyadakana. Bamfaka umbuzo, yena sicela indawo encane kangale sandla. Manje usikhombe yona siyawuhlala lapho. Lokho kunye kwasondela kanje, kwahlala la eduzane. Uthe ushaka amatulu usukuma isindu kathi nginika le ndawo leya. Lo akhahlela isitulo lesisijikayo. Wenza nje ushaka. Yeah. But Ngiyenza bathu lifumo. Ngirivumani namhlanje ukuthi izwe lakhisela ngogoloko, hayi ngeBhayibheli. Banike namakhamani emuva. Mashumayela. Manje mawufuna impilo yakho ibe mess up. Ibe upside down. Flathela le ncwadi. Nawufuna umshado wakho ube duma, unganambitheki, flathela le ncwadi le. Iphendula ibhekise phansi. Ngeke kube mnandi emshadweni wakho. Namhlanje noma sivuka ivumvumo ngoba sikhona kuyo yonke indawo. Ufaka ubude basezayo noma sikhona kodwa asisingangisuse enkosini lezo. Kangakanani wena soseduze nenkosi? So, ukukhona le ncwadi, kukhona uJesu enhlizweni yakho. Ngoba uJesu uhlala enhlizweni, ivesi ihlala engqondweni. Mina ngiyahlekisa umuntu okhotha kakhulu nithi usindisiwe ukwenza abayi. Imemory yokuthi iyaphila. Imemory iyasebenza bazalwane. Hawu. Unememory enhle oba ungubani ngoba wazi amavesi wonke. Unememory akakhola ukunceda no. Wazi amavesi wonke ngesikhathi esisodwa. Umqondo wakho ubamba masisha. So nawe uzumshado wakho ube ushukela. Ube mjena. Sihlanganise nomnikazi womshado ogama lakhe kungumshado. Hey South Africa kunamantombazana asikise ake ngizumbuzo. Bona nomshado kanje. Apha nani ngamnamashoni. Ayikho into emuzoyikhuluma. Ubani nomshado? Amantombazane bombantu besifazane. Bani nomshado kanje? Nomshado. Not nomvulo nomshado. Ubani nomshado? Okay, ubani nombi? Nangu mama. Uyazi? Ake ngizwa baba manje. Ufika induku la? Ufika induku bana? Unde ngubani ke ubani? Kuma ngiphi? Bana mpiyana. Mpiyana. Bana mashumula. Masimula. Agad. Alright. Umshado ke bona umshado nani ngekho. Umshado igama lomshado uNkulunkulu. Akwenze nje mawuzobona ukuthi umshado ubuhlungu kanjani. Akotsho ukuthi umuntu kubaleke nayo yohlala le ePambridge.
umtshothe lo abaleke shona le phambili ngakithi uhlale naye uze ukuthi kuzoba njani kuwe akube mnandi ubalekela wonke umuntu kuthi angakuboni ngoba nintshontshele yenda angikubona nalapha yana ezweni phela ukuthi nasedrobheni ubuhle uhamba nomuntu wakho nibambene ngethupha nabona bosibani futhi ngoba yazi abosibani bazothi yesibani njalo uyakhopha ukuthi ubiyazi namhlanje ayeke indaba yakuphilela bona kanti masozwabeka indaba zabo baphatha sabaphephelelenini uba uzwela imkhabanyana ube kalo nengalo ziphume ngathi uyajima mawuze wenza ukwenza kahle kumnandi ukwenza kahle kukhulula inhliziyo ukwenza kahle kukhuluphalisa ingqondo kuzokhuluphalisa nomzimba ukwenza kahle kuyafepha emntwini ukwenza kahle uwenze kahle vele ithobuhle konke kufuza uNkulunkulu abanye bazibashintshe ubona ngathi hayi lo muntu lodadewabo umuntu lobhudwa kodwa kungamakhaphula ngokwenza kahle asithethe bashati nabashatikazi sengiqedile lana kuverse 6 lithi ngingenze yini kini ndlu ka-Israyeli njengoba umbumbi uNkulunkulu manje izwe sokuthini ngeke ngenze yini kini akwebali kaSmithmani ayifundi nje ngesilungu nalikaGeorge Reverend Sotithi angifundele yona mfundisi wami uverse numbers 4 and 6 la kuJeremiah. His hands were shaping a pot out of the clay, but he saw that something was wrong with it. So he noticed that something was because he's a potter umbumbi. A potter noticed. Potter noticed our marriage before it cracks. Before we want our potters, no mama cracks and shut the net. Umbumbi uyazi wasinto before yenzeka. And then yenza sure ukuthi umshado wakho ulina noma udlinja kumbumbi. Uline noma ubambelele kumbumbi. Nokuhlakanipha kwakho konke ukushiyo izakha kube kumbumbi. Umshado wethu kumele uhlale kubanje umbumbi. And then umbumbi uyanotice that before kwenzeka. And aze abe nani a solution noma ikhambi. Lana kuyofuna ukwehlela umshado wethu. Zijwayeze yena awubantu Jobe 21 ube nokuthula mawujwayeze yena okuhle kuyawukuza kuwe sondela kuye nawufika kuye ungamthinti kanje namathela kuye ngoba igama lakho umshado unguNkulunkulu. Lenyalo is God himself. Not a wedding. A marriage is God himself. Not a wedding. Wedding is for 1 day. It only lasts for a day. But the marriage is a journey. So in our journey, we have to take him back God in us. Ngehlala kuye uyena owenza umsebenzi la mawuhleli kuye uhlala kuwe wenza umsebenzi wazi before izinto zenzeka sengizoqeda ngicale kabi ngangaveza umndeni kamawethe cedile mfundisi umndeni kamawethe ngicela abashayela izandla nibusisiwe nina nibusisiwe tabana. Verse 6, Baba. Verse 6. Yeah. People of Israel, I can do with you just as this potter does, announces the Lord. The clay is in the hand of the potter. Announces the Lord. Let the announcement. Kulaba babili.
manje nathi namhlanje asikuthatheni lokho ukuthi umshado unguNkulunkulu. Number 1, umshado is God himself. Mawudala umshado ulimaza uNkulunkulu. And then umshado wethu kumele uhlale esandleni sombumbi. Umshado wethu kuyibumba elinguNkulunkulu kumele uhlale esandleni sombumbi. Niyangizwa nina nobabili la. And then ningibize manishada niyangizwa. Nina lethu ningibize mhlanshada. Umshado uhlale esandleni sikaNkulunkulu. Akekho ugogo wami ukumisela umshado wakho noma umkhulu ngakumisela umshado wakho. uNkulunkulu kuphela ngakumisela umshado wakho. God bless. Hallelujah. Kala somshaleni isandla bazalwane. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngiyaxolisa bazalwane ngoba uyazi makubekwe mina ngigada isikhathi ingayamileyo mase kuphi 45 minutes uzongibona sengisukuma.